Siyabingelela baba uDokotela bayisizwe ujabule umfana omhleje khehle mlungu. Namhlanje sithatha ithuba elihle lokuthi senze ama videos siwathumelele kubantu babukeke abantu ukuthi yini ke sikhuluma ngam. We have taken a decision esingayisola ukuthi ke asinivulela ama comment nikwazi ukuthi ni commenteke ngayo yonke indlela ke. Namhlanje sinoPepe uMavusi. Hayibo. Ubhebhizwe. Hayi ubhebhizwe. Ya sinoba uMavusi cela bayikuphlezile. Hey cela. Bebeka nake futhi idatha abanalo. Uzwanga. Le data abanalo. Ya inap 0623228297. You right the number? Yebo baba Dokotela right. Oh okay. Namhlanje ke sithatha le thuba ukuthi ake simnike ithuba ke sizwe ukuthi ke ezintweni asiphathele zona iziphi kakhulukazi uthi ufuna sikhulume ngomuthi womsebenzi umuntu umshanelo ivovo ndiwabala nokuthi ucela sizochaza futhi azochaza ngesigqoko semali wachaza nangeringi yabantu abagembulayo noma ufuna ukukhuluma nangomuthi weCamp umuthi wemfuyo. Baba asibingelele khehle. Ngiyabingelela baba Dokotela ngiphinde ngibukelela kubaba uMavuso lo owavusa emnotho abanye amadoda. Yebo doda. Awulithinde lo daba lakho uthi uphathela abantu umuthi womsebenzi? Yebo baba Dokotela umuthi womsebenzi ukhona. Into engijabulisa kakhulu hayi bayaqashwa abantu ingakho kungigqugquzela ukuthi ngilo ngibanikeza lo msebenzi lo muthi lo umsebenzi ukuthi bathole umsebenzi kodwa udinga ukuthi ukwazi ukupheka amahewu. Ngoba mawungakwazi ukupheka amahewu ya ungawathenga ke nasesitolo wenze ngawo kodwa nje umuntu ungakwazi ukwathenga nasesitolo usebe emakhaya lapho khona ungakwazi ukwapheka mase ungitshela ukuthi wena amahewu uzobuza kumina ukuthi amahewu ufuna ngathi wapheke kanjani hayi ilasifike sishayisa ukuthi noma uyohambisa ngiyamposela umuntu kwaphepha yona khona ya eqondile sheshe fika into yakhe. Imali uyifaka phepha umusumposela phepha kwenzayo no imali uyifaka kuma bank details wami umuthi umuswe ngimfakele kwaphepha awufaka kona kuma bank details kanjani cha phela sithathele thina sifuna ukwazi ukuthi wenza kanjani uhambe nama bank details ifuna ukwazi thina ukuthi ukwenzeka kanjani. Omunye umbuzo omunye order ucela ama bank details ngimnikeze mase ngimnikeze ukuthi okwenzani ngithaka yeke abuya ngifune message right sazi ukuthi ufunani amahewu uwazi ukuthumelela umuntu umchaza ukuthi naka amahewu afuneka mengakwazi ukupheka amahewu akayeke bazowuthatha labantu abakwazi ukupheka amahewu awukwazi ukuthi ungabuza kumuntu wakho umbuzo ukuthi awapheke kanjani ngeke ukwazi ukumthumelela wena mhlawumbe uthulile uhambisa noma kwafaka kaphepha bazowaphuza bese uzajwa athi umya ngome kanje oyibeke lapha lethi ichithekile hawe bhuti uthi abaphuze abahe uthi uyabuyela kuthiwa bhuti bese ungena iqala lapha kuthi uyangena iqala bayiqala basho labaqala bathi yasingenela lo bhuti wamahewu kuthi amabikile lapha wena amabikile no amahewu umuntu awumthumelela amahewu angiwathumela amahewu mawuthi ngikuthola mana ngikuthumelela amahewu awukuzokubeka eceleni ngiqhubeka nabantu abaserious phela ngeke ngisuke la eThekwini ngihambisa amahewu empangeni usethi baphuzile lapha hayi ngiyakwazi ufuna malini umenzela ngikwenzela ngo-2500 sekuhlangane konke neposi. Okay. Umshanelo business othinde nje kancane ngawo. Ukhona umshanelo business ukhona kulaba nje bama tavern iphaza labo bantu nje labo ufuna labathola umuthi womshanelo. Okay. Ngoba ngifuna ukuthi ashanele business lakhe ukuze laba abakhelene naye. Noma ngathiwa ishangane noma yivenda noma mawukuthi amphazamisa ebusiness ushanela konke kusala yena. Kodwa phela uma ekhalene neshangane kusuke ngekho umuntu abanga naye lapho. Kophela yithi abantu awukwazi vele ukubanga neshangane ivenda hayi ngeke usukubanga nalo wakini ngisuke nibanga ngoba ngisuke nazi ngeke ubange lutho neshangane imali nofuza umuntu ayilungise
lapha kumuntu ngilungisele nje 7,000 ngilungezela bese kube khona enye umshane lo udayisayo umshane hayi udayiswayo cha mawufuna ukuthenga uhamba ubone uzobuya nalo ngaka bese ngifike ngitshenta kuwona uphinde uqale phansi ngoba ngikutshene kahle ngathi hamba uyobheka umshane lo wesinqundo osowuphela lo wesandla nje oshanela kanje okay kodwa uthole lo sowumdala ungayi kontshontsha kodwa uma uthanda ungawuntshontsha kodwa ungabanjwa hayi ngizobe ngingasekho umeba nje kuthiwa bese ubekela Joyce kuhlela uncane nje ubani kanti lobe kade ofika wangena wahlala la uncane kusho lo mkhonto akajali ehlakala uthi hawu uncane imbone phethe umshane kanti uyafuneka lo mshane mkhulu ivovo lemali awusaphathe likhona ivovo lemali babudokotela ayisayivova likhona ivovo lemali ngiyabanikeza nje abantu ohlonza izigaba zalo liqala lihlukeneke liqala ku 10,000 masizokwenzela kodwa kushiyana nangezigaba zabantu ukuthi bangakanani ngokweminyaka ngoba nje maso umuntu osowubaba noma ngathi uselokushini lecho suthi kamgibele umgebe phela lapho uyinika wena umgebe angigqobelana nomgebe ngeke ngigqobelana nomgebe ngeke nje azalunge ngeke ngokotini ayi dokotela ngeke phela ibhabheri loqoqo ngeke la akahambe uthenga ezinye impahla hlonza ivovo ivovo liqala ku10 lishiyane ngokwegaba kodwa kulaba sebebadala sebenemizi yabo angikhathalekile noma uselokushini noma usemakhaya kodwa nje mawukumuntu osemdala osekubaba osazi ukuthi ufunani ngimnikezela 50 ngimnikezela 50 Khehle asingene isigqulo semali isigqoko ngithuthi isigqulo isigqolo isigqoko semali awuyithinta khehle bese siya lapha esigqokweni semali isigqoko semali sikhona ngiyasikhipha sihlukeneke ngoba indlela esakhiwa ngaso ayifani nabanye abantu mina ngisakha ngesigqoko abanye basakha ngezinye izinto bena nje ngisakha ngesigqoko semali bese ngikutshena ukuthi uzokwenza kanjani ngalesigqoko ngoba abanye basebenzisa ezinye izinto imbulukundlwane yezinja kuyale mina ngisebenzisa isigqoko ilokho uthini ngemfuyo usenabo umuntu wemfuyo noma hayi phela umuntu ontshontshelwe imfuyo uyathanda nje ngoba ngihleze ngishumayela ngithi umuntu wemfuyo ukhona mawukuthi nje usantshotshelwa wena hayi ke uzikhethele ungalo yolana amaphoyisa uthi untshontshelwa kanti wani nomuthi wemfuyo noma yenkomo Chazela phela ngoba thina singabamukela nje ukuthi sichazele ukuthi nje wemfuyo noma wenkomo owani ukuthi kanti owemfuyo hayi uthi wenkomo cha wenkomo eyodwa cha isho ukuthi wena umuntu nomuntu wenkomo ngeke umuntu wenkomo kuna ayi mawufuna umuntu wenkomo isho ukuthi ngizoyenzani oyazi ukuthi inkomo cha phela inkomo eyodwa awuyazi ukuthi inkomo cha ngiyayibophela phela inkomo ngiyayibophela nje uhambe kuyona iboshelo ngihamba kuyona iboshelo njalo iboshelo ngiyithoma akibheki usho nje umuntu iyaboshelwa inkomo awukwazi ukuthi ungafuya inkomo la wayithena wayibeka la awuyibonekisi noma iyotshala okay hayi ukuthi umuntu wenkomo nje kuphela ukuthi umuntu bese uqondene nenkomo kuphela ngoba ngizobuza umuntu osifazane uyayithenga ngoba umuntu osifazane unayo inkomo uzobuza zibe uthula endlini umuntu okhona wenduku induku engithi iqhubha inkomo ukhona wena wenduku ngisho ukuthi umuntu osifazane angawuthenga lo muntu wenkomo uzothi ngoba nayo inkomo sungidayisela nami inkomo ngidayisela inkomo ezimbili hayi ngeke engithi unayo umuntu osifazane inkomo akayidinge yinto kuphela idingayo ukuqhuba lenkomo ukuqhuba lenkomo kuphela hayi ke. Inkomo ifuna induku ngeke zisuka inkomo la induku ingekho
imile la inkabi nje yenkomo uthi ufuna ukuyibuphela ngeke Malini lo muntu wemfuyo? ukhona umuntu wemfuyo u7000 kuphela ngiyakuposela ma useduze kakhulu nami uyakwazi ukuzothathela wona ngikunikeze bese ngikuthumeke ngoba ngiyadinga ukuthi uthole ubulongo nje basemaplazini Bayi inkomo futhi. baye inkomo. Okay. Yeah. No, ulungile kahle. Sinike inamba obathi mebekufona. Asibuye lapha kumaringa. Amaringa asecasino utheni kubantu ngapha? Akhona amaringi asekhasini, akhona ahlukeneke. Ahlukene akhona nje iringi nje yokugembula nje casino. Uma ufuna nje casino ngqo, uzothatha iringi. Khona ya 3500 bese kube akhona enye u5000. Okay. Awefani. Uma umuntu kodwa wasekhasini. Alright. Una inamba kwasokuthola kana? Yebo ngina inamba 062 322 8297 iya WhatsApp iyafoneleka. Ngoqiniseka kubantu naku umuntu njolana umuntu ngempela uma ukhiphilo 7000 inkomo yakhe ngeze lahleka. Izobe ilahlwa yini? Umuntu esifazane ethi ngawukhipha umuntu 7000. Wathe wenzani? Wathe inkomo. Hayi akanayo umuntu wesifazane inkomo ayithengile. Akayithengi umuntu wesifazane inkomo. Akayithengi nje umuntu wesifazane inkomo. Ngeke uyithenga into nayo. Komele indoda izosho ukuthi bantshontsha inkomo umkami. Ayi bayithathile. Cha phela ebesesibayele bayithatha. Baqedile. Engithi ngithi nginawo umuthi. Uzosho kanjani manje loba uthi inkomo umkakhe cha nginawo umuthi uthi ngantshontsha ngithi. Cha yena mehleli nawe uzositshela njani ukuthi inkomo umkakhe intshontshiwe. Nami ngikhona lapho mavuso. Cha mehleli samadoda ethi umkakhe untshontshelwe inkomo. Uthathe abazomtshela abafana baze yonke into bazomtshela bathi umkakhe asenankomo asanankomo Thona abana bayakhe yathatha umathi uma intshontshiwe inkomo kusaleni isibasotho athi hayi phela bafanani aneze ngithi mina umkami untshontshelwe inkomo manje kukhona abantu abazi ukuthi ithathwe ubani hayi abafana yini angeke phela unkosikazi asho ukuthi yena ukathi inkomo esesibayeni akayibona akasho ukuthi untshontshelwe inkomo cha ukwazi ukuthi ungathi hayibo kanjani awuyiboni ungasho ukuthi kodwa nakhona uyibona inkomo yakho noma ephakamisa akayiboni awuyiboni isidalo awuyiboni yilo mkhaba wabo ufuna bawuphakamisa uzoyibona kathi nje ngiyavuka ekseni bathi yabheka esibayeni khona imbuzi zonke inkomo ayikho neyodwa cool sinike inamba kahle 062 3228297 inamba yababa uMavuso leyo luphi usuku ungathola ngalo mhlawumbe bakufonela usemsebenzini uthi hayi mhlawumbe useselantshini usetiyeni sichazele ayikho inyanga esebenzayo ayikho nje baba ngizophatha ubuthi lo ukuthi uyinyanga esebenzayo woza kuba uMavuso mina ngisebenza mina lapha abantu nje ngime nje kanje ngiqinisa cha ngizathi phela ngifuna sichaze ukuthi ungathi uyakufona umuntu mhlawumbe usamphazamisela uzoyelantshini hayi washiswa izitsha luzongena ukuthi izangeni vele ifoni ngene emanzi madoda kodwa ke sisho lutho no kahle valelisa kahle lami ngibonga kakhulu isupport kubantu abakholelwa kubaba uMavuso ngiphinde ngibonge kwi-channel ababudokotela ngiyabonga kakhulu uMavuso lo wavusa imnotho abanye amadoda kwangabantu abazalutho siyabonga sibonga kakhulu siyethobeka